Letha inkosi yakithi ebuhleni bokuphakama unyazi lasezulwini. Amen. Lo oguqe phambi kwenu uMzwandile waZuma isibongo ezintabeni zaseNkandla kwaNxamalala inkosi engiphethe uyena uZuma. Amen. Bantwana basezulwini ngizoxolisa phambi kwesihlalo sasezulwini. Shembe unyazi lizulu ngokuthi maye ngithuma ngingalaleli ngezwa. Kuthe kuzoba umhlangano kaJuly ngangisuka eGoli ngigibele ibhasi ngoba ngasuka ngolesihlanu ngangofika ngesabatha ekuseni ngithi ngiyofika endlini ngilale. Ngithe mangilele ebhasini wasefika ubaba kungazi ukuthi sigubheni abashumayeli phambi kaNkulunkulu. Shembe unyazi lezulu. Ubaba uyakhuluma nathi uthi hambani hambani nitshela abantu izinkalo zonke ukuthi abangaphuthumi ukuya ebuhleni, abangaphuthumi ukuya emzini kaNkulunkulu, abangaphuthumi ukuya ebuhleni, ebuhleni sezulwini. Abantu abahambe ekhala emphefumulo ukuze beye ebuhleni sebebahle beyogezwa ekhala emphefumulo. Kwaphinde lapho ngafika la ekhala emphefumulo ngasabuza embhojeni. Ngiyaxolisa lokho kakhulu. Kwathi ngelinye ilanga ngilele ngisekhaya, oh ngaqala ngahamba ngaya uthenga umNazaretha lo ungena sebehlezi lo elindwangu entsha egqoka lapha ekhaya. The mangabe sengiwuthengile ekulaleni kwami, mangilele ngibona ngathi ukuthi ngile ekhaya ekhaya lemphefumulo, phambi kwami kuguqe umshumayeli Majiya. Wase umshumayeli Majiya ekhuluma ethi nawu umbhobho khuluma khuluma ngomthetho kaShembe engikhaca uthi khuluma ngomthetho kaShembe wena uphethe umthetho kaShembe tshela abantu umthetho kaShembe uShembe yini ayifuna yini angayifuni ngabe sengumukele umbhobho ngabe sengiguqa sengikhuluma uma ngikhuluma ngachaza ngathi uShembe umqalo wendlela wathi mayifika ekhanda leli bandla wathi agqokwe indwangu kakaligi ungagqokwa ungena sebehlezi. Wathi futhi uShembe wathi mayifika kuleli bandla wathi inhla yabhinca wabe senza umusa kwabangenawo amabheshu owafakisa amabhuluku amnyama kodwa umthetho lekhaya uthi kuyabhincwa. Ngikhuluma ngiguqile. Amen. Amen. Manje into engiyixolisa kakhulu ngithe mangilele umhlangano ubuzophela ngibange ngisaya emhlanganweni. uNkulunkulu ungqabele uye emhlanganweni ngoba angizanga la ekhaya lemphefumulo ngizokhuluma lokho ayengithume khona kade ngisuke eGoli. Ngithe mangilele uShembe unyazi lasezulwini ngalisethempelini esibonakalisweni ngalisethempelini wase ngibiza ngegama lasekhaya wangibiza kathathu wathi sika sika woza ngabe sengihamba sengiphuma sengiza kuyena ubaba ngoba wangazi ukuthi uhamba uzongena ethempelini kodwa uhamba la okuhlela ngakhona inhlalisuthi. Ngathi uma ngiguqe phambi kwakhe wathi mfana ngifuna ukukuthuma ngifuna uphuthume kodwa sengibuka kabi. Kwase kukhuluma kumina ngaphakathi ukuthi eyi kambe uShembe uma ngithuma mina ngizwa kangikwenzi okushiwo uNkulunkulu. Inkosi ibusise nikuzwile. Amen. Ngiyayikhetha inkosi yasebuhleni bamaNazaretha unyazi lwezulu. Amen. Lo guqile uSandile wakwaNdangamandla ezintabeni zaseSwazini phansi kwenkosi yakwaDlamini. Amen. Bangcwele abahle bengithi angizukukhuluma. Bengingazi futhi ukuthi ngizokhuluma osukwini lwanamhlanje bengingalindele lutho. Kodwa njengoba ngiguqile ekuseni ngifike ngahlala lapha. Sengibona nansi indlu la ngenhla le yakhiwayo engayibona ngonyaka 2023. Ey'nsukwini noma ey'nyangeni ezedlule bengilokhu ngithi njalo uma ngilele kufika isibonakaliso kuthiwa ngoba bengilungisa imali ngoba ngumuntu othanda ukulima ngilungisa imali engango-7000 ngithi ngizothenga inkomo kodwa uma ngilele ebusuku kufika izwi njalo lithi yayibona indlu yakhiwe ekhaya lomphefumulo ithathe le mali yenkomo hamba ufike uyifake khona le ndlu ngoba ngiyibona yindlu engayibona ngonyaka ka-2023 kwangazi ukuthi ebusuku ngilele ngibona ngigijinyiswa abantu baphethe imbazo bafuna ukungihlahlela ngayo kodwa ngamemeza ubabamkhulu kathathu kwase kuvuleka amazulu kwehla lo muzi wehlo ngathi ibhanoyi ngathi ukhozi olukhulu. Wehla lo muzi, wehla lo muzi, wehla lo muzi, uthe usathi cababa phansi njengalokhu kuhlezi nje laphana, kwase kuphuma ubabamkhulu ephethe imbaza egcwele igazi nelokhuza neshide elimhlophe. Wafika kula bantu abangazi ukuthi base bengibambile bengikhungele esihlahleni. Wafika wathi abantu abamdedeleni lona kade nifuna ukumbulala sesimbulele thina boShembe. Manje ngiyacela ukuthi uNkulunkulu, ngoba inhliziyo yami ibingavumi, ngibukela isimo sokuthi lokho engikuhlanganisile ngikuhlanganise kanzima, kodwa manje kunezinto ebengihlela ukuzenza, kodwa ngiyacela ukuthi noma u-4000 rand ngiwukhiphe ukuzoloba igama labazali bami, iy'nhlangothi zonke ibheke isiqu sami negazi lami, ukufaka kuleya ndlu ukuthi umzi wasezulwini uqhubeke nami ngemukelele elokhuza abakakithi ukuthi uNkulunkulu abakhumbule ngalo mzi. Amen. Amen. Bese ngidlula endabeni yokugcina. Bengilokhu njalo mangilele ngibone njalo ngithi mangilele kufika izwi lithi wena uzokhula, kodwa uzothi masumdala wakhumuza uzukuyithola ingane. Yayingiphatha kabi ke lento ngilokhu ngiyinikelela. Kuthe ngelinye ilanga ngabona ongazi ukuthi ngibuye enkosini kuyonikela ngiphethe ubhasikidi ngizowela umfula ongathi ubhasikidi wesibusiso sokuthola iy'ngane. Kwase kuvuka umuntu wesifazane oyintombazane wavuka phansi kulezi zibe engizosiwela noma kulo mfula engizowuwela. Wayesekhuluma ethi sifuna ukubona ukuthi le ngane oza nayo uzodlulaphi nayo. Wathi ngiyoke ngibona ukuthi udlula nale ngane. Ngithe mangiqala ngithi ngizowela mina la ngizodlula. Kwangazi ukuthi uyalwa nami, ulwa nami ufuna ukungazi ukuthi konje asisali ukuthi siyaxabana siyashayana kodwa ufuna ukulala nami ukwembatha nami ngenkani. Kwase qhamuka isalukazi khona lapho ngapheke komfula. Samemeza lesalukazi sathi iyeke lengane. Iyeke lengane wena ngabe ukhuluma udaba lakho nalomuntu owakuletha la ekhaya. Sakhuluma lesalukazi sathi yambona lona nangane yami nomzukulu. Ngathi yebo ngiyambona. Wathi lona wafika nekhehla la ekhaya lasendulo elaleyiwele elathwala ngayo la ekhaya. Manje lekhehla selahamba usesale embatha nani nina ingane zesilisa. Manje ngiyacela ukuthi uNkulunkulu angikhumbule ukuthi aselekelele ngalomnikelo ngango 4000 rand. Anginakho kwanele futhi angisebenzi kodwa ngizinikela kuye uShembe uqobo lwami. Ngiyacela ukuthi uNkulunkulu ayitakule yonke lemndeni ebese esusa amatshe lapho abona khona ukuthi ikhona la kufanele kuqhuzulwe khona ukuze kuzonyakaza zonke izinto ngoba thina sazi ukuthi kufanele kuqalwephi. Kodwa ngiyacela uNkulunkulu ayikhumbule yonke lemndeni ebese ekhumbula umndeni wasekhabo mama.